Imbongi esasencane esafufusa isisakaze uKhuzani Mfumampongose edlamleze ngendumezulu yenkondlo. Le nkondlo yale mbongi bekhuluma ngempilo kaKhuzani uqobo. Sake ufunane esihlahleni samavukane ungene uNyoni Mthakathi. 2011 bahluleka konke ukwana sokumba bezama unkake yabo kuba wabadida noma sebekhe isiqaqa samaqoqo ufika wahlaba wahlikiza. Kuba ukhonjwe indidane mhla sixoxa amambuka. Uhlinza yagagawoza uyingqwele. Ukuba ubukazi wakhona inkosi ngabe uyingqwele. Zashokalele umuntu abakakhonjwa waliphusisawula zamnetha noma seshile emoyeni kodwa leyo ndaba ngeke ngisayiphawula. Uphendula amatafula ngengoma enkulu ijele sayivuka imihlwele. Ngisho ukhoze maphiko lakuthe somqhele wazonke ubhuti omqhele uxabakhe bavele obala njengezindesi. Sangani izinto zabalomhlanga ezomela khona. Ingubo yakho ayinampholo. Inkosi ayiqede.